ngicela siye ezweni likaNkulunkulu incwadi ngokukaJohn chapter number 2 verse number 4 and number 5, and then we pray. John 2 verse number 4, verse number 5, and then we pray. Verse number 4. uJesu wathi kuye, mame ungene ngani kokwami na? Ngokuba isikhathi sami asikakafiki. Wathi unina ezincekweni, naye kuphi akusho kini anokwenza. uJesu wathi kuye, mame ungene ngani kokwami na? Ngoba isikhathi sami asikakafiki. Wathi unina ezincekweni, naye kuphi akushoyo anokwenza. Naye kuphi akushoyo anokwenza. Father, we thank you for your word. Linamandla, lilungile, liyaphila. Khuluma ngalo uNkulunkulu wethu ongcwele namhlanje, silalele nokulalela ngoKristu Jesu Inkosi. Amen. We are still in the month to launch to the deep. Amen, bazalwane. Lasifunda khona sithola izwi likaNkulunkulu lithi kwakunomshado eKhana. There was a wedding eKhana. Lithi iBhayibheli ke uJesu nabafundi bakhe babemenyiwe, kanti noma wakhe uJesu wayekhona emshadweni. iBhayibheli liyachaza lithi uJesu nabafundi babemenyiwe emshadweni. Bese lithi ke nomama kaJesu wayekhona, lisho ukuthi wayemenyiwe, kodwa lithi wayekhona emshadweni. Bese libalula uma uJesu kanye nabafundi bakhe ukuthi bona babemenyiwe emshadweni. Lithi izwi likaNkulunkulu ke kwathi kusemnandi kusa enjoywa umshado, kusajatshulwe, kwenzeka isimanga kwaphela iwayini emshadweni. Ukuphela kwewayini kwakusymbolize ukuphela kobumnandi emshadweni. Ngoba into eyenza ukuthi kube mnandi kakhulu emshadweni kusuke kukhona iwayini. Nasempilweni into eyenza ukuthi impilo yakho ihambe kahle kusuke kukhona into emnandi ebizwa ngewayini. Uma kuphele iwayini lowo mshado uba dumu, noma ngathiwa ubumkhulu kangakanani, kodwa ngokuphela kwewayini umshado uba dumu. Kuyenzeka even nasempilweni or nasemshadweni okuwo uhambe uphele iwayini, kuphele ukujabula emshadweni. Ukuphela kokujabula emshadweni kusymbolize ukuphela kwewayini emshadweni. Ukuphela kwento ethize empilweni yakho kusuke kuphele iwayini emshadweni. Nikhona bazalwane. Ukuphela kobumnandi in your life, noma ukuphela kobumnandi even in your family kusuke kuphele iwayini emshadweni. Kuyenzeka sihambe endleleni, kuhambe indlela yethu kuze kuphele ubumnandi even in our families, even in our bank accounts kuphele kubumnandi, kusuke kuphele iwayini even in our bank accounts. Nikhona bazalwane. Kodwa kumnandi uma kuphela iwayini kukhona omenyiwe onguJesu Kristu emshadweni. Lithi izwi likaNkulunkulu uJesu wayemenyiwe kulowo mshado okwaphela kuyo iwayini. Ngoba whenever ukhona i-emptiness in your life, as long ukhona uJesu ikhona into esengenzeka. Ukuphela kwewayini kwangasho ukuthi sekuphela komshado. Ngoba ukuphela kwewayini noma umshado ungaduma, as long kukhona uJesu kulowo mshado, umshado sengaqhubeka. Nikhona bazalwane. Ukuphela kwewayini kwangasho ukuthi abantu abaqoqa izinto zabo baphume bahambe, umshado usuphelile. Ngoba kulowo mshado noma iwayini lingaphela, as long kukhona uJesu phakathi emshadweni ikhona into esengenzeka. Ngamanye amagama empilweni yakho noma kungakhona izinto eziphelayo, kumele ugade ukuthi ziphela unani empilweni yakho, ziphela uJesu khona yini empilweni yakho. Ngoba kuyingozi ukuthi ezinye izinto ziphele kanti uJesu akekho, ngoba amathuba ukuthi lezo zinto zibuye angeke asabe khona. Kodwa noma ingaphela lezo zinto, as long usahleli naye zikhona izinto ezisengenzeka.
ikhona bazalwane ya ezinye zezinto ekumele sigade ekupheleni kwazo empilweni zethu ngoba izinto angeke zize ihlalo nomphela sizohamba iphele kodwa kungcono mayiphela kukhona uJesu kwempilweni zethu nikhona kodwa bazalwane ngoba noma siphela sinethemba ngamanye amagama ithemba lethu alisahlezi kulezi zinto eziphelayo ithemba lethu siyalisusa entweni esaziyo ukuthi izophela silithathe silibeke kuJesu noma singaphela izinto kodwa masibheke kuye uzoletha ezinye izinto nikhona bazalwane now lithi-ke iBhayibheli ke kuphela iwayini emshadweni wasekhana kanti uJesu khona kwasho ukuthi uMaria lo ongamenshinwa ukuthi wayemenyiwe emshadweni kodwa kuchazwa ukuthi wayekhona emshadweni kuzwakala egidima eya kumnikazi owasikahle ukuthi uwumnikazi wezinto zonke nikhona bazalwane enye yezinto eyenziwa uMaria akagijimelanga kwaya kwezinye izinto engeke zize zimsize ngalutho waba ne-revelation ukuthi noma ngaphela kodwa kukhona umuntu ekumele ngigijimele kuye imistake ongayenza ukuthi makuphela izinto ugijimele kwabanye abantu bese uyeka yena ongumnikazi wezinto uMaria uba nesambulo ukuthi noma kuphelile kodwa khona la emele ngigijimele khona la ekumele ngigijimele khona nikhona bazalwane hayi namhlanje ngizokhuluma nomuntu osegijimele endaweni eziningi kodwa usizo wangalithola khona la ekumele ugijimele khona ngoba usamile ukugijima kodwa wabuya udanele wabuya uphoxekile but praise be to God that you are in this place you will find the revelation of who Jesus is ukuze makuphela iwayini ugijimele kuye gijimele kuye nikhona bazalwane ya uthi uMaria waba ne-revelation lithi izwi likaNkulunkulu wagijima uMaria waya kuJesu wathi hayi Jesu abanalo iwayini ngamanye amagama uMaria u-understand ukuthi lokhu abangenakho wena Jesu unakumandla ukuthi babe nakho kodwa Nkosi yami ngamemezela enkonzweni ekuseni ebusuku ukuthi lokhu abantu abangenakho uJesu unamandla ukuthi babe nakho unamandla ukuthi babe nakho khona bazalwane uyagijima uyakuJesu uthi hayi bo Jesu abanalo iwayini kodwa kuzwakala umuntu wesikhathi awuthi umakhelwana uthi umuntu wesikhathi kuzwakala umuntu wesikhathi uthi mama ungene ngani kokwami ngoba sami isikhathi asikakafiki ngamanye amagama ungakhathazeki uma ubona abanye sebekutholile ungakhathazeki as long usanaye umuntu wesikhathi bashayela abanye izandla bajabulela abanye as long unoJesu umuntu wesikhathi ngoba umuzwe memeza uthi ungene ngani kokwami mama ngoba sami isikhathi asikakashayo lokho kungitshela ukuthi shuthi isikhathi sakhe siyeza as long as usakhona kimi your time is coming kungangaba manje but your time is coming kungangaba right now but your time is coming yeah uthi ungene ngani kokwami ngoba sami isikhathi asikakafiki nikhona kodwa bazalwane sikhona isikhathi sakhe esakhe isikhathi asifani nesikhathi sethu thina sethu sifuna into yamanje sithandaza manje bese sifuna siphendule manje noma esizwile bazalwane come noma sithandaza uyasizwa nikhona bazalwane bese kuthi umthandazo wethu bese ungena esikhathini sakhe wena inkinga yakho you want your prayers ukuthi ungene esikhathini sakho ngoba mawungena esikhathini sakho kungenzeka lento oyithandazelayo ugcina ungayitholanga ngoba sometimes your time it is a past tense to him esakho singenzeka siyipast kuyena uthi uyathandaza ufuna umthandazo wakho ufake kwesakhe isikhathi ebese yakubheka athi awubheka uyibambezela wena ungitshela ngokwayisolo kimi kodwa thatha umthandazo wakho ufake esikhathini sakhe as long sakhona yena his time is coming
And then it is uNkulunkulu wabona uJesu ukuthi hayi no man isikhathi siyahamba and umshado ubonakala usuduma. Lithi izwi likaNkulunkulu he gave ama disciples wakhe an instruction. Whoa. I'm getting ahead of myself. Lithi izwi likaNkulunkulu Maria wangalinda ngisho response kaJesu ukuthi uthini, wagijima waya kwabafundi bakhe wathi nanoma yikuphi akushoyo anokwenza. Sometimes the instruction ibukeka ingekho clear abasalwane, sometimes the instruction ike ibe ublima nje, kodwa for the fact ukuthi ubani oshilo ivele ibe nesent, iba nesent, awubuke nje instruction, isi instruction gcwalisana impisa ngamanzi. Hayibo Jesu la kuphela iwayini akuphelanga amanzi, uthi uJesu gcwalisana impisa ngamanzi. Awu Jesu abanali iwayini kodwa amanzi akhona. Isi instruction ibukeka nje idomo, uthi gcwalisana impisa ngamanzi. Ngoba kunomehluko phakathi kokuthi ubani othi gcwalisana impisa ngamanzi. Nikhona basalwane? Ya abanye abafundi babengasho bathi gcwalisana impisa ngamanzi, kodwa ngenxa yokuthi leyo instruction ikhipha umfundi, but for the fact ukuthi instruction ikhishwa uJesu uthi gcwalisa impisa ngamanzi, bese ngiyayithatha leso impisa nizise kumphathi wokudla. For the ngoba zisasendleleni kumphathi wokudla to this point, to the point kumphathi wokudla, there is something is happening inside the impisa because they receive the instruction. Sometimes to launch to the deep, you must be willing to take instructions. No matter my instructions, we are because you want to receive some breakthroughs in the deep. Take instructions and take it to the master. Take it to the master. Yeah. This is the disciples trusted the instruction. Aba instruction babeyithatha imqomo bayisa kumphathi wokudla. Mayefika umphathi wokudla uthi no ngokomthetho kujwayele ukuthi ikhishwe iwayini elimnandi kuqala, bese abantu sebedakiwe bese khishwa leli libi kakhulu ukuze abantu babe mnandi. Uthi lona kangakalokho kuze kube manje wena ugcinile iwayini elimnandi, kuze kube manje ugcinile iwabasalwane amanzi awashintshwanga. Let me say this, amanzi ukuze ashintshe abe iwayini ashintshiswa ukuthi the disciples obeyed the instructions. The miracles happened when the disciples obeyed the instructions. Uboni breakthrough ngayiboni. Please check, are you obeying the instructions? Are you obeying the instructions? Yeah. Miracle yenzeka attending uyalalela yini ama instructions, awaqini ngokulalela bese uyawenza yini. Nikhona basalwane ngoba ukube bagcina ngokwalalela kuphela babayaphuza amanzi aseyinkampini, kodwa ngenxa yokuthi balalela bese sibeyenza baphuza amanzi aphenduka abe iwayini. Kule nyanga siyalalela bese siyenza, and then we see, siyalalela and then we do, and then we see. We listen and we do and we see. We listen and we do and we see. We listen and we do and we see. My apostle, we listen and we do and we see. We listen, then we do, and we see. As we welcome my apostle in the wonderful name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.